Foreplay have performed this song with Chaka Khan. This time, original version, Yama Ali Brothers, Between the Shits. That's what the conversation is all about. As Mtavaza on Gagasi FM, Susingane Duzane. Thursdays from 7 to 8. We're talking Pillow Talk Matters Between the Shits as Mtavazo. This happens every Thursday. Le show ikona kwi app yakagasi as a podcast, even video yakhona. Siyaqala ke manje. Get your headphones ready. It's Stove 66 manje. This is Sex Indaba with Alex Nodog on Gagasi FM. Basopi Oledi. This program is strictly for adults in Pela. Gagasi FM. Sure, Indaba on Gagasi. Always joined by Dr. Nkosinathi Shabalala, and you know, expert here on this show. Mshengu, welcome to Gagasi. Kunjani Alex? Good right, kunjani? Ngikhona baba, ngibingelele nefamily babi Gagasi FM. All right, inamba yethu ke ithi 0861596596. You can watch the show right now. We are on TikTok. Press and you like ungasabi. Indaba on Gagasi, and then ke ikhona na kwi app ye Gagasi. So namhlanje ke uthela wayeka, so asina topic so besikhuluma nje konke ofisa ukukubuza udokotela uzokuphendula and usinikeze ne feedback kunezinto ezizwayo here and uthola ithuba lokusho kumbe uthola ukuthi ulalele khona umuntu osho isitori esicishe esifane nesakho kodwa bese kuhluka kancane kwi open line kusuke sekuyi chance ukuthi ungene ungafona kwayimanje itopic ayikho sizoba ke ne open line. Doc, abantu makhulunywa ngendaba yokufika kwi orgasm, particularly women, the expectation is that kukhona uketshezelo luzophuma ama fluids, abanye basquirta, abanye akwenzeki kanjalo. So masikhuluma ngokuchama for umuntu wesifazane bachama ngendlela engafani. Talk to us about what can be seen and what cannot be seen. Mm-hmm. Okay, Alex. Now the basic term vele esilinika uvuthondaba, it's called orgasm, or siyake siyibize nge-climax. You know. Now lapho ke usuke ufinyelela ekugcineni kwalo ucansi into ekuthiwa sexual intercourse. Ngoba sexual intercourse inama stages, inama phases ahlukene. So before even ufika kwi resolution phase kumele ufinyelele kuvuthondaba. Okay. Now uvuthondaba silibiza nge-climax because it's the ultimate point. Yeah. La imizwa yakho esuke isi-activated khona, la ingqondo yakho esuke isi-activated khona, even igazi lakho in terms of imthambo ukudela or ukweneliseka. Ukweneliseka. Okay. Yes. So now abantu besifazana badaleke ngendlela ezehlukene. Kuba ne expectation even nokumuntu umuntu wesilisa ukuthi ene but angibonanga any fluids or creaming and all that. Now remember vele the vagina, you know, secretes ama fluids every single day, every hour, every minute, every second. Ngoba yona ivagina ngokwayo inawo ama glands and siyake so classify as ama skin glands, and lawo ma glands asuke enakekela moisture yawo untomzodwa, asuke enakekela ukuthi even if sofika kuvuthondaba, you know, let's say umuntu osquirtayo, sisazongena vele in the different types of ama orgasms. Ayisithi umuntu osquirtayo kusuke ama skin glands lawa asuke ese activated, asuke ese contractor, asuke ese release ama fluids, bese of course kuba khona i-element yokuthi ke i-moisture kantomzodwa ime kanjani according to ama hormones. Ehamba phambili hormone i-estrogen. Yona ibaluleke kakhulu for ukunakekeleka ne-health ne-blood flow yakhe untomzodwa nalo ke ucansi ikakhulukazi lona uvuthondaba. Okay. So lapho istatement esithi mayisefika kuvuthondaba umuntu wesifazane kumele kubonakale ngalawo ma fluids cannot be true for everyone. No, it can't be true for everyone because if you look at different types of orgasms, you have abantu ngizoqala nje ultimate point, which is squirting, because abantu bayathanda ukukhuluma ngase squirting. Not everyone squirts. Okay. But at the same time la kucaza khona amanzi asamthamo like. Yes. Not everyone squirts. Ngoba khona bazocreama. So ukrima kona ukhipha ifluid thick eshubile ebuye ibe ngazathi iphalishi ibuye ibe ngazathi imhlophe, you know. So ukrima lokho. And then of course you'll get different types: vaginal orgasms, you'll get clitoral orgasms, you'll get anal orgasms, you'll get tactile orgasms. So there are so many different types of orgasms. But ultimately
i-feeling okumele uyifile mawufika kuvuthondaba should actually give you a feeling generalized in terms of ukuqhathanisa between abantu, but ukufika kuvuthondaba they tend to get there ngendlela ehlukile. Asuka ke bantu besifazane size kumajitha now. Khona abantu besilisa abathi bachamela ngaphakathi. Uthola ukuthi yes uya ejaculate kodwa akuphumi lutho ama sperm ngaphandle. I condition le iyona impela and ibalekile ihamba phambili. It's one of my conditions esiwabonayo kwi sexual health, especially kubantu besilisa. Now abantu besilisa inkinga iba yi-1 Alex, la ukuphuma khona umchamo ila ukuphuma khona imbewu ama sperms. Sine pipe eli-1 and lelo pipe libizwa nge-urethra. Now if kukuthi there's anything ezo affect lelo pipe up until mhlambe a point la kuzofomeka khona ama urethral strictures la ukuzolimala khona lona leli pipe elikhipha wona lo mchamo nembewu, then qala kube khona inkinga. And another thing engimele siyinake lapho i-prostate. So if kukuthi umuntu uyafika uthi uchamela ngaphakathi akayiboni imbewu yakhe, wena as udokotela consider ukuchecka i-prostate yakhe ukuthi is it normal yini, ngoba leli pipe lidabula through the center of the prostate. And i-prostate mayikhukhumala iyacindezela leli pipe. Now if kukuthi umuntu wesilisa uyachitha and uthi akayiboni imbewu, kungenzeka ukuthi imbewu ibuyela ngaphakathi ingene esinyeni instead of ukuthi iphumele ngaphandle ngenxa ukuthi livalekile leli pipe alikhiphi imbewu ngokwanele. Okanye kungenza ukuthi i-epididymis yakhe ayikho activated in terms of wait epididymis yini le la kuhlala khona imbewu. So imbewu ikhandwa amabhola ahlala emasendeni, amasende yikhwama zamabhola. So as iproduceka imbewu lapha emabholeni kuba khona isikhwama esihlala ngaphezulu kwebhola, uyakwazi even ukusizwa if kuthi uya-examine and uyawathinta amabhola akho. Leso sikhwama ke leso ila ukuhlala khona imbewu. If kuthi usuya ejaculate usuyachitha as umuntu wesilisa, leso sikhwama siyasqueezeka siyikhiphe imbewu ingene epipini ukuthi ize iyongena kwi-urethra bese iyaqhuma iphume ngaphandle ingene kumuntu wesifazane. Yeah, interest way labo Didi abalandela nayo as if sikhuluma ngosim 2. Okay, sure, it's 13 after 7. Ayikho topic namhlanje. So indlela abantu besifazane abafika ngayo kwi-orgasm, and then secondly umuntu wesilisa ngaba nenkinga aba namahloni ukuthi ayichaze nje udokotela esanda kuyisho nje. Ngithathe uZinhle Khumalo ke now from eThekwini 0861596596. Remember akulona ingane luhlelo, and uma mhlambe lokho kuzwayo kungakuphathi kahle you are allowed ukuthi uthathe break uzohlangana nayo kwi-app usuwedwa. I'm sure you would have made up your mind about the information engasiya kulahlekela manje because ayikho enye platform ongayithola wesikunekela kunje ngoba kunje. Zinhle eThekwini sabona. Hi, sanibona njani? Siphelele kunjani kuwena Zinhle? Siyaphila. Nginembuzo ethanda kuba u2. Okay. Scenario 1 ngicela ukubuza ukuthi okay kune partner yami i-partner yami he's about 43 years of age, but angisazi izathu ukuthi why angachami. Mina uzothola ukuthi senganisekile yena lutho I won't see any come kodwa ngiyambona ukuthi uhappy induku imile wenza yonke into ayenzayo nje uhappy ngiyambona ukuthi right, but thola ukuthi akufike ekuthenini achame ever like selokhu esaqala ukulala. Ngizama ukunderstand ukuthi what's going on. Should you be concerned because you're trying to plan a family njengamanje? Okay, he is 43 and wena uneminyaka ngaka? Mina I'm 30. Okay, selokwathi inhlo doc akuphumi akubonakala masperm akachama. Okay, now lana Alex ngizoqala ngibe general bese ke usisi ngiyamphendula nje ngokuqondile mayelana nomuntu wakhe. Now ntokazi kuyakwenzeka yazi umuntu wesilisa mawukuthi uchitha multiple times on a daily basis, yazi kuyenzeka ukuthi imbewu iphele agcine ethi masenza ucansi igcina ingasaphumi imbewu kodwa uyafika yena kuvuthondaba. It's just ukuthi amabhola as much as a producer imbewu on a daily basis ane rate now asebenza ngakhona. So if kuthi imbewu as much as yakha wena uyayisebenzisa iyaphuma, as much as yakha iyaphuma, kuzogcina kube khona match ekuthenini yakheke nekuthenini ihlale. So number 1 lo ne, but leyo ukuthi una 43 and wena ngokwakho awukaze uzuyibone imbewu yakhe, then there is a problem lapho. Ngike ngaaluda earlier on if you listen to intro ngishilo ngathi imbewu iphuma la ukuphuma khona umchamo. So if kuthi leli pipe elikhipha imbewu or if kuthi i-route la imbewu ekumele ihambe khona iziyophuma i-affected ngandlela thizeni, then imbewu angeke uzuyibone
abanye abantu besilisa bachithele ngaphakathi esinyeni sithi masenza umchamo siubuka ngaphansi kwemicroscope sibone imbewu emchameni ongamele ngabe kuyenzeka ngaleyo ndlela so lokho kuzogcina kun-affecta if kuwukuthi nisafuna ukuba nezingane ngoba there is another major cause of infertility kubantu besilisa ukuthi bengachithi imbewu iphumele ngaphandle kodwa ibuyele ngaphakathi siyibiza nge-retrograde ejaculation leyo nto. Okay. Kushuthi usizo mhlawumbe kungathola kanjani because ngoba ngishilo like senze family planning manje or sifuna ukuqala siplan ukuthi sibe nomntwana ngiyabona ukuthi ayiyona into engathi izosibambezela le wenziwa njani siqala waphi ke ukufixa le problem No Alex uqale endaweni right impela ntokazi you first have to consult if kukuthi you're doing a family planning ngingathanda ukuthi nginibone nobabili ninobhuti so that we look at both sides ukuthi zikhona yini inkinga sayidini lakho zikhona yini inkinga sayidini lakhe so that we can work together sibone ukuthi uzokhona yini ukukhulelwa ube ne pregnancy safe up until full term so uqala kuyi consultation kumele ubonane nodokotela uhlale phansi nodokotela ni-examinewe nincwaningwe bese siyakwazi ukuba nendlela eyaphambili nazo-ke okay no ama details sathatha ekugcineni siyabonga kakhulu Ima it sounds like ulapho naye eduze kwakho ukhona yena dengisela ukuthi ngiyambuza Oh okay no man I have to salute lento yenzile I like what you've done umsondeze lana angesabi uzokhuluma namanye amadoda nje omlethe lana ubafu sikhuluma naye No angabaleki no angabaleki yeah I like that okay when you trust each other to the level yokuthi imama lizoyikhuluma yonke inkinga likhulumela yena actually and uyabona ukuthi umuntu wakhe umazi ngendlela yokuthi akukho la ethi khona awume kancane doc ngibuza yena kuhle impela Alex lokho esikubonayo and ngiyazi ukuthi umbambe ngani uvele waphefumula yeah ngimzwile naye yeah no man so ma senimconsultile ke dokotela please update us so sizoyibona ke yakhiwa this family but we appreciate you sisi uyibambe kanjalo ungashintshi okay Thank you so much siyabonga Sure siyabonga nathi 0861596596 I'll be taking amafi ends as well ku 0638399959 ngise Richmond now ku Khayeli Hlezaca sure Khaye Buda Alex amba kahle ngabe usuzile hamba kahle ngezwe kumina lapha studio nomshonisi Shabalala hayi sikhona but hayi asibonga cha ngibuze la ngiyazi I did experience something these past few days okay nginomuntu la yabo okay ngibhizi la ngitecishile yabo shithi ngithe phakathi nomdlalo nangu umuntu wakhona ungifaka umuntu lapha endlini yodaka yabo lapha ku chocolate box hayi shithi ngikhuluma manje phela ngiyaqala mina letho okay bese ngiyambuza ukuthi hayibo futhi ngimbuza lapha then kumele nani athi nayibo khaya ayibo bahla uyazini bisina cha kumele nani athi ayiwena shema ufambo yazo nobhonya phansi nisina cha kumele nani bese angichazela athi phela i-G-Sport umfana ilapha endlini yodaka njengoba thina eyami ila endlini okanya yabo so ngifuna ukubuza kuDoc ukuthi ngabe ngempela i-G-Sport yethina abafana angiyazi ngokuqala manje ilapha endlini yodaka noma akwabanye bethu ngoba lento ngishiye manje ngizibuza yabo into eziningi manje sengirevise kwabantu engibaziyo ukuthi hayibo futhi ngakho kwenzeka u1 no2 kuba noba yeah Okay direct question Doc nangikhaye ebuza ekutheni i-G-Sport kubantu besilisa ilapha yini ku number 2 Khaye ngiyakuzwa baba and ngiyabonga ukuthi ubuze lo mbuzo ubuzela abaningi ngoba we read kakhulu laphana ku Google siyafunda izinto ezibhalwa abantu yabo but ke ake ngikukhululeke namhlanje akekho noyedwa umuntu wesilisa ozalwa energy sport akekho abantu besifazane bahlukile nginathi ngezinto eziningi but another way abantu besifazane abahluke ngakhona bane G-Sport bese beba ne A-Sport kunezathu zokuthi indaba bebe nalokho ingoba umuntu wesifazane kumele abe manzi umuntu wesifazane kumele afike kuvuthondaba kanti umuntu wesilisa ifubuka ukuba manzi kwakhe ukukhipha lolu ketshezi uma eqhanyelwa lokuqala
ukuze naye asendlala isimo laphana kumuntu wesifazane. So there's no G-spot kumuntu wesilisa. Now ungenwa ngemumva into lena modern, but if ubuka I-data way back cause iqala even kuma prisons. Now abantu sebene access to information, abantu sebeyibuka lento ekuthiwa yi-porn, you know, ucansi kuma phone, kukhona izinto ezenziwa laphana azofuna umuntu ukubuya azenze ngaphakathi ekhaya. And uma umbuza usuku nelungelo nawe lokumbuza ukuthi kahle kahle lento yenzayo imayelana nani, you know, ukuze nawe ube ne-understanding ngoba ungenwa ngemumva, it's a very deep personal choice. Noma ngathiwa uyathintwa laphana ngemumva, it's a very deep personal choice. And abanye abantu abayi-understand leyo nto. So ngicela wehlisa umoya, ungathathi amazwi wakhe ukuthi hey uyiqaba, uyibhinqa, uyini or awukho musha. Zimele nawe inqumo zakho, kuyaye kuthiwa indoda iphiliswa inqumo zayo. Okay, I'm on Facebook. Indaba with Alex, page ozosithola kulona. There's a question la evela ku Chris ukuthi ngicela ukubuza la ku Doc. Yini eyenza ukuthi uma umuntu wesifazane usamqala asikwethe but as khula nizala ingane uthola ukuthi sekwenzeka seldom, maybe once in 6 months. Now lokho kudalwa ukushintsha kwama hormones akho umuntu wesifazane. If uzocomparisha umuntu wesifazane ongakaze aze akhulelwe and afike ekuthenini uyateta uyazala, kukhona ezinye izinto ezisuke engaka activateki kuyena lo muntu wesifazane. So if usibuka ama hormones omuntu wesifazane after ukukhulelwa, siyake sibone ukuthi there is a difference. Kungenzeka kwehle estrogen, kungenzeka kube khona imbalance of ama hormones, kungenzeka even angene esimeni sokuthi abe nama cyst kuma ovaries agcine eseba nento ekuthiwa i-polycystic ovarian syndrome. So ziningi izinto esibukayo kumuntu wesifazane oseke wateta as compared to umuntu wesifazane ongatetile. So kuba khona ukushintsha Alex, ukuthi it differs from one person to another. All right. Because it's on this show where I've had a lady ORT when I was a squatter before, but emva kuba esezale ingane, it was natural birth. Afterwards then was a squatter into engenzeke before. And vele ingaphakathi lakhe umuntu wesifazane uma eseke ateta kuba khona ukushintsha ukhona, uzothola ukuthi i-cervix yakhe is closer to the vaginal introitus. So umuntu wakho useyakhona ukufinyelela kalula kwi-G-spot. Okay, G-spot is back again. And then bese kuzoba khona i-out la ngizocela ufihle igama layo. Ibuzelana ukuthi nginenkinga la. Uma umuntu wami ngenza naye umdavazo, kuvele kuphume ubomvu mangichama kuphuma igazi. Kusho ukuthi umuntu wesilisa lo mayenza umdavazo kuphuma igazi kuyena epipini kuphume nobomvu. Now ukuphuma kwegazi ngaphambili epipini sikubiza ukuthiwa i-hematuria. So lapho sisuke sithi i-urine leyo enegazi. So heme is for blood and urea is for uchama. Ku abnormal lokho. Ikakhulukazi if kuzohambisana nobomvu. Ubomvu ke selusho ukuthi there's an infection. So lana kusho ukuthi isinye siyagubheka and isinye siyopha. Ingakho kuphuma igazi. Okanye ipayipi leli ukhiphayo wona umchamo liphuma igazi. Ngoba isikhathi esiningi Alex abanye abantu bayake bayitshena ukuthi ukuphuma kwegazi elibonakala ngamehlo kusuke ukuthi izinso zinenkinga. Majority of the time izinso we don't see macroscopic hematuria, we see microscopic hematuria, meaning ukuthi angeke siyibone ngamehlo sizoyibona kodwa under microscope. So ukopha nje emchameni, ukuba negazi emchameni, ukuba nodoti emchameni, it's not normal. Indaba on Gagas. Right, Indaba on Gagas FM. You're listening to E-Sex Indaba. Sikhuluma nje zomdavazo namhlanje asinayo topic. So all you do is to listen 0861596596 asijajani and ila sikhuluma khona ngawo wonke ama problems akhona and none feedback as well. Khona ke wakuzwa on this show that fascinated you. Maybe you want to share with us now from ulwazi onalo. This is the platform. The sound of KZ. Gagasi FM. Gagasi FM. Ngiyabingelela Alex, ngibingelele kwezomdavazo. Bengicela ukubuza la kudokotela nakwena mfowethu ukuthi ukwenza isex over the phone nezinchamisane naloyo muntu kungabe kuyalakha yini uthando ningakazi nihlangane njengelodwa langa mhlawumbe nagcina nibonana nisashilana nasinaqomana over the phone so ningakahlanganiki nje bese niyakwazi ukwenza isex over the phone la nto ngabe iyalakha yini uthando kunini nobabili ngiyabonga. All right, thanks for that question, but Doc.
Now, this is what we call phone sex. Yes. Phone sex. So it's one of izinto esizibukayo, ekwaziyo ukuthi egcineni zigcine seyisave i-relationship. Especially if kuthi abantu they're in a long distance relationship. So i-communication yabo siyake sibuka ukuthi if kuthi they will engage in phone sex and if kuthi they are faithful towards each other, then iba increased, in a very good way, a very positive way in terms of level ya communication. And ukuthembana, of course, nakho futhi lapho, kuyanda. Ngoba manje unomuntu wakho nenza lento nobabili niyabonana akekho umuntu ongenayo phakathi kwenu, akekho umuntu wangaphandle. So leonto it's not a problem as long as nizoba ne understanding nobabili. The difference here though is selokhu bathandana abakaze babe physical with each other. So bekuyile phone sex nje. So I think his consent lapho ekutheni sibheke phi if sikwazi ukuchamisana ngefone. Asimdodise kancane Alex. If kuthi ukwisimo esikanjalo, zibuke wena iposition yakho ukuthi what role exactly are you playing? Ngoba if kuthi uzoba umuntu ozoba kwi relationship la kungabonwana khona, kukhona yini wena ekugcineni konke okumele ukhiphe ngasonke isikhathi, and is it usually one sided yini? Now ama relationship kanjena Alex kuyaye kube khona inkinga yemali phakathi kwawo, ngoba lo oyedwa umuntu wesilisa uvamise ukukhipha imali anikeze umuntu wesifazane ngoba usuke ufuna umkhombisa ukuthi userious kangakanani ngaye abakabonani, and izathu zabo zokuthi bengabonani asizazi. Yes. All right. Sure. Sabona dokotela nawe Alex. Alex nginenkinga la bafowethu imizwa yesex angisenayo. Lento iqale ngokuthi ngibhorwe umuntu ongasikwethi. Intombazane engasikwethi beyingibhora not kancane, beyingibhora because ngabathola abantu kulandelana abasikwethayo, yabona nje. Yabo manje imizwa yesex ayikho ngempela futhi ayikho anginayo nje. Nginenkinga la ningisize. Bingelele Sohlaza nabalaleli be-Sex Indaba. Sohlaza bengisacela ukubuza la ukuthi is it normal yini if umuntu wesifazane usually you feel like you wanna do sex but you are not with umuntu wesilisa, you usually uzenze wena ngumonwe, like not deep, like you end up at the ngaphezulu awufiki le ngaphakathi, then after that you feel satisfied. Is it normal? All right. Asiqale ke ngo-out lo. Ama feelings ocansa kwasekho, but uqale wabhorwa ukuthi abantu akade bathola before bebeskwetha, so uthi mesethola abantu abangaskwethe then wamane wayiyeka le ndaba yothandwa appetite is gone. Now abanye Alex abantu bake bangena esimeni sokuthi bacindezelwe imicabango yabo, bacindezelwe ama beliefs abo. And it's an issue lento because into esibuye sibuke if sizo classify umuntu noma sizomcwaninga nge-psychology ukuthi ucabanga ngandlela yipi, uyicindezela yena. Indaba yokuthi umuntu wesifazane asikwethe, it's not warranted ukuze umuntu wesifazane afike kuvutho ndaba ngoba abafani. Kunzima Alex ukuthi abantu besilisa namanje abaka understand ukuthi i-pleasure yomuntu wesifazane ilele kubukhona, but kuhleke ngoba siyabaqhaqha and siyabafundisa. So ukusikwetha is just one way of ukufika kuvutho ndaba. Ziningi ezinye indlela umuntu wesifazane angakukhombisa ngazo ukuthi wenelisekile ngalento okade umenza yona. Akusingawe kuphela, yena akangasho ukuthi ngoba nakhe engasikwethanga umuntu wesifazane therefore uyambhora, uyivalela yena. Okay. And kuyinkinga and uzogcina ngempela ene problem ngoba uzogcina esele yedwa Alex. Sure. Yeah. Listen to this show and then you will learn and uzodokotela esho. And bese uzoba ke usisi lo uzenza ngomunwe and azagcina futhi reach orgasm uthi kukhona danger na. Now usisi lana yazi ngiyamzwela ngoba I think uassessment sokuthi abantu ahlangana nabo abalaleli ngoba angeke uzwe Alex ungalalelanga. Those who listen have the ability to hear. Usisi uqeda kusho ukuthi ke PG Sport yakhe. Uqeda kutshena nje wonke umphakathi weGagasi FM ukuthi ke PG Sport yakhe. Uyasho ukuthi uyawufaka umunwe kodwa akawufaki ube deep umunwe and ucindezela i-anterior wall of untomzodwa. There is where majority of PG Sport yabantu besifazane is situated, is located. Kwi-anterior wall of untomzodwa. Mayizolala umuntu wesifazane abheke phezulu ngomhlane afake umunwe acindezele ingaphezulu likantomzodwa.
adlokodle lapho aroundise lapho in a secular manner, then definitely ngeke ahlala ngafika kuvuthondaba ngoba usuke istimulator yena iG-spot yakhe. Sure. Sabona Alex nodokotela lapho ngicela ukuba anonymous. Ngicela ukubuza lapho. Kuyenzekani ukuthi ulale nomuntu omthelele nge-HIV ekubeni wena mangabe utest uthi ayiveli kuwena but kuyena iyavela. But lo muntu lona mangabe nelala anisebenzisa i-protection like for like isikhathi eside but still kuwena HIV ayiveli kuyena iyavela HIV uthi une-HIV. Is it possible into kanjalo ukuthi wena uthola ukuthi unayo kodwa manje ayiveli mangabe utesta? Yenzeka into kanjalo iba khona yini? And then into engifuna ukuyibuza ukuthi ngibona kuthiwa uPrEP mangabe usebenzisa uaffecta izinso, ngabe lelo yiqiniso noma kusile iqiniso ukuthi mangabe usebenzisa uPrEP kuyenzeka uthola ukuthi mhlambe ey'nsweni usuyalimala? Okay, sibonga kakhulu. Hey doc, two questions asiqala ke ngale yokuqala. Okay. Now Alex, ngizoyihlukanisa nje kalula le. Kuba khona abantu ababizwa kuthiwa ama serodiscordant couples. Now ama serodiscordant couples, it means ukuthi oyi-one positive omunye u-negative. Now I think ubhuti mangisilalela istory sakhe ngisilandela, inkinga yalahleka eqaleni. I don't think eqaleni ubhuti wahamba wathatha usisi wathi ngisacela siye emtholampilo siyohlola ukuthi are we both HIV negative or are we both HIV positive. But now another thing, sometimes kuyenzeka umuntu mayenza i-test ye-HIV iphume as false negative. I-ELISA ilesi ithatha ngegazi. Lapho sisuke sicheck ukuthi umzimba wenzani against HIV. I-rapid test ile echofwa la eminweni, le oyithola instantly e-office. Bese kuba khona i-test ewungqoshishilizi ongeza ukwazi ukuyiphikisa mayithi u-negative noma positive. Ibizwa kuthiwa i-PCR, polymerase chain reaction. Lapho ke sisuke sithatha igazi sicwaninge i-HIV khona egazini, not ukuthi umzimba wenzana against yona. Sibuka ukuthi ikhona yini yona egazini bese siyayibala ukuthi ingakanani uma kuukuthi khona. So if engakayenza i-PCR, I would advise ukuthi mhlambe siqale ngayo i-PCR. Now if i-PCR yabuya i2 negative, then it's impossible ukuthi usisi wayithola kuyena HIV. Then mayisebuya lawo results then kushuthi sefanele bashintshe ke indaba yabo ne protection. Of course, but ukhulume nange PrEP. Yes, PrEP. Yeah, question number 2. PrEP was specifically designed for pre-exposure prophylaxis. Into ithathayo before uyoba exposed. But now isingenelele even kuma couples ashadile, isingenelele kuma committed relationships ukuthi if nazi ukuthi oyedwa wenu u-HIV positive, then lo o negative uzoyithatha i-PrEP. Okay. But i-PrEP ina ama side effects. And yes, angayi affect izinso. Inkinga ukuthi abantu abaningi abathatha u-PrEP, Alex, baphuza utshwala. Nayo ke inkinga. Now if kuthi sekukhona i-drug reaction lapho igcine isilimaza ini izinso. It's not ukuthi u-PrEP nje uhamba wodwa uvela ulimaza izinto nje esikhaleni. Yeah. Inkinga abantu abathatha u-PrEP bayaphuza. Sure. The show is not for ingane. Asina topic namhlanje, so you open line. 0861 596 596. You can watch the show here to Sex Indaba. We Indaba on Gagasi on TikTok. And most ufikele laphana, please press lawo ma likes lawo, tap the screen please. Right, ngizothatha uSpha Zulu Maritzburg. Sabona Spa? Spa? Gone. Shame bese sifike ku hold. I'm sure uzobuya. Kwanele Sokhela eNazareth ukwindaba sabona? Hello? Yes, but siyakumukela kunjani? Spa? Yes, kwanele siyakuzwa. Oh shame. Oqala usifaka ku hold mase kuyichance yakhe akekho. Lo wesibili siyamuzwa thina yena kasizwe. Ngiyadlula ngemlaze. So sorry guys. And then Sibukhoza kwigagasi. Njani? Siyaphila kunjani? Hayi sikhona manje. Ukhanyisana eMaritzburg. Yeah. Athi ngihamba nomuntu la manje elalele. Ngihambisa kade lodeke i-app la manje ngimbuze lo ngoba uyazama ukufuna phone. Okay. Owesifazane. Right. Uthi udokotela yini angayisebenzisa ngoba uma eya endaweni yakhe uthi yini ngathi yini lento silumo noma yini angazi ngikhohle kodwa before afike uthi kuba buhlungu akwenze kulutho yini angayiphuza noma ayisebenzise mhlambe ukhona namaphilisi angakwazi ukuthambisa ubuhlungu akuthola before ngoba semsebenzini uzeyeke ukusebenza
then mase ama-period ukuthi uya-heavy kakhulu mase kuma-period akhe. So kodwa njengoba ngihathehle bese umuntu uzolalela xa uselalelile manje ngoba kade vele ehlile emotweni. Futhi ngibuza mina nami kwenziwa yini ukuthi ibe nama-spends Oh man, sorry mfethu ngenxa ukuthi usemgwaqweni usuyashayeka mhlawumbe sivele sibambe kule mbuzo oqala wena Khanyisani lo wesibili uyaza usazwakala kahle. Sengimile nje. Yes. All right. Question number 2. Ngithi uthi ukuthi isperm sokuqala why kube nama-spends angaka kurando oqala then mhlawumbe number 3 and number 4 uthi abheka ama-sperm asemancane yabo sekuphuma nje lento encane yini edala lokho mhlawumbe yabo. All right. Ukulungela uzokuphendula uDoc. Manje awusho-ke Mjitha lo muntu wesifazane lo kuthemba kangaka mfethu aza kutshele iy'mfihlo zakhe ey'ngaka ukuthemba ngaliphi kungeyena umuntu wakho? No, angithi phela usiyazama ngino bengalazi uhlelo. Sekona bangalile hayi angibuze ngoba sangalesho negama lakhe ngoba so expose exe sengiyambuza ela. Oh so manje umuntu ongamazi. Angizo? Umuntu nje ongamazi, i stranger. Umuntu engamazi strange yes. Oh okay, all right. Okay. Yeah, kuyenzeka yazi uthola ukuthi like uku-e-hailing and then uthola ukuthi yabo ba-connecta no-driver balalele yabo useze wamyisa nakwi-app into enjalo Khanyisani angithi? Yes, into enjalo impela mhlawumbe ukufuna nami mase kuthole mhlawumbe bese kwela kini nami sengimbona sengimsizile mhlawumbe ugcine ngisizakala manje. Now you're pushing it. All right. Isilumo yini angayenza ngalobhlungu? Hayi Alex ngimzwile ubhuti. Yazi Alex ishow yethu ilalelwa even ema-taxini. Yes. Yeah, ngiyangizwa kuthiwa kuyakuthethiswa even no taxi driver mabeshintsha istage. Yeah, sure. Thiwa buyela wena lapho buyela. Yeah, poor 12-year-old ke suka ihleli lapho madoda. Sure. But ke ubhuti yena ngizomlekelela untokazi. Ngiya-understanda ukuthi indaba worried. Now untokazi une-AUB. I-AUB is abnormal uterine bleeding. So lapho ila kubonakala khona ukuthi umuntu wesifazane maye esikhathini akayi ngendlela enormal. Sometimes uba nento ekuthiwa severe dysmenorrhea. Leyo ke inhlungu Alex sometimes ziyadabula zize idabule ingene esinqeni umuntu wesifazane yeah. Kube ngazathi kunqamuka even isinqe you know and akabe sakwazi even ukwenza lutho. Sometimes abanye baba bed bound ngendlela esuka severe ngakhona ipain bese ekhala ngento esibili ukhala ngokopha kakhulu azakhiphe even amahlwili yikho ukuthi asazi ukuthi ophi insuku engakanani. So lokho is definitely i-abnormal uterine bleeding. So untokazi yena kumele ayisukumele leyo nto. Sibone ukuthi zikhona yini inkinga ekhona eyimenza ukuthi angangeni esikhathini ngendlela khona sizokwazi ukushesha simlungisele zona ngoba lokhu sekuwuphawu lokuthi inzalo yakhe isengcupheni. Okay. So kumele ayisukumele lenkinga Alex. So round 1 ama-sperm abayinqwaba but 2 3 aya ngokuncipha. Kunjalo ke vele ke it's just physiology, normal physiology. I-round yokuqala if kuukuthi kade wagcina ukwenza ucansi noma if kuukuthi mhlambe sekuphele even 2 days ukade ugcinile ukwenza ucansi then yokuqala izoproduce ama-sperm amaningi. The more wenza ama-rounds the more ama-sperms ezoncipha ngoba as much as eproduceka ama-sperms lapha emabholeni i-rate yakhona if kuukuthi uchitha isikhathi esiningi angeke ize imatche i-demand. So now amabhola ayasidinga isikhathi ukuthi athi ukuphumula kancane athi ukwakha imbewu and amabhola akha imbewu more than 30 million sperms per day. Okay. Yes, every day. Sure. 744 sizoqhubeka nama-VNs ngizowathatha. I-VN uyithumele ku-06383999959 and you can watch a show yethu. We are live on TikTok Indaba on Gagas. Sanibone Gagasini. Mina I'm 39 years old. Lo engihlekisana naye una 30. Ngiyawenza u20 to 45 minutes in one round on good days. And yena umama uyachama kathathu noma ka5 times in one round. So manje ngicela ukubuza ukuthi ingabe kunormal yini lokho. Malume kazama lapha MP. Doc, ngibingelele Alex, no Doc lapho. Doc ngicela nje ukuthi iningisize la. Nginenkinga la. Kunomuntu wami nje ngisana naye. Khani ngizona nje na recently. Yonke imizwa aphethu iyahlangana masingisex yonke into nje iyaflowa kamnandi but inkinga iyodwa uyiuva nabe mmanzi kakhulu ngaphansi angazi lento ukuthi idalwa yini angazi but ngiyamthanda but angazi ngiyangisiza kanjani bafuthi mhlawumbe ngicane ngisize Doc ngizolalela la eredweni ngicane ngisize ngela eThekwini.
All right. Aqala umjetho wase PMB kunormally yini 20 to 45 minutes but ngeround eyodwa usisachame up to 3 times. Is that normal? Should he be worried? Okay, no, angimele Alex abe worried. In fact, he should be happy. He should be very happy. Ukuthi uyakwazi ukufikisa umuntu wakhe, you know, ka3 kuvuthondaba ngeround A1. So most probably umuntu wakhe uyanela. So there's nothing wrong, you know, with that. Okay. Absolutely nothing wrong. Sure. All right. And then besizoba ile ukuthi ke yonke into iya connector but usizovela bemanzi kakhulu during umdavazo. Okay. Now ukumamanzi kakhulu it usually of course has ama causes akhona. So akusiyona into normal ukuba manzi kakhulu during umdavazo. Akusinto normal. But ke you know abantu bayehluka. Kungaba ama hormonal imbalances, kungaba ama infections, kungaba okunye. Ukuthi abantu abaningi bavele bagcumela ama infections instead of ucwaninga kucheckwe ngempela ukuthi is it really an infection or sekukhona something else eyenzakalayo. Okay. And ikakhulukazi Alex mawukuthi wona ke lamanzi aphumayo wona lamanzi athi maningi and uba manzi kakhulu mayenuka kabi then definitely like I should be worried. I should be worried. Okay. All right, sure. Siyaqhubeka indaba. Sawubona Alex, sicela ukubuzwa ukuthi uma unenkinga ama-period akho ebuya kaningi enyangeni uya nje isikhathi esiningi nakhona uyo 7 days kusho lo muntu usehlezi kuma-period base usekuphuma izinto esingathi zimnyama ongaqondi ezisinemfu like kodwa ngikaze ngize ngisebenzise isinemfu or something ekanjalo usuke sekwenze njani? Doc? Okay. Now lana ngicabanga ukuthi usisi lokho kuthiwa isinemfu lokho akubona ngazathi isinemfu akusisi isinemfu mawukuthi yena uthi asebenzise cha akusisi isinemfu ama clots amahlwile vele ke igazi maliclotha liba mnyama so if kuukuthi vele umuntu wesifazane uyopha during ama period and uyawakhipha amahlwile then kuyaye kuphume igazi elimnyama lokho akusho ukuthi isinemfu but now ukhulume ngecondition la ebalekile wopha multiple times within a space of one cycle. So we call that metromenorrhagia. So wopha kakhulu and ushilo wathi wopha boma 7 days meaning ukuthi akasena even I break engako in between ukopha kwakhe. Now uluza a lot of igazi uma kuukuthi uyopha and ukhipha futhi amahlwili. Now it's a problem because uzogcina anemic and ukuba anemic it's having low blood igazi eliphansi. And there is an issue ngoba igqilaza leyo nto inhliziyo igqilaza izinto eziningi kumuntu wesifazane uzogcina nje inhlabathi Alex uzogcina eqhumuza ama ice uzogcina edla iphepha leli exercise sakuyithandiswa ayihalele even if ukuthi izulu liyanetha and lisanda kunetha bekushisa lento ephakamayo yokunuka kwenhlabathi uzoyihalela azagcina edlile inhlabathi lapho kusezoba sengcipheni ukuthi athole ikelemu iphinde imenze abe worse ngoba zidla yona futhi le iron le ikelemu so kumele isukumele inkinga yokuthi wopha kakhulu and leyo nto ayikho normal. Sure. Ngibingelele but Alex ngiphinde ngibingelele na kudokotela. Ngicela ukubuza kudokotela ukuthi is there an orgasm whereby umuntu aquleke I mean like fainting yabo vibrate until she faints bese phinda avuke futhi emva kwesikhashana nje if ikhona ngicela ukubuza ukuthi njengana udokotela niyibiza ngani and is it nje just a normal orgasm or maybe there's an into abnormal ngayo igama uQuentin umzulu athanda kuphuma phansi esikhothe emtshezi emolitanko yabona imagine ke soyichaza emaphoyiseni na kwifamily yakhe lo muntu uthi kwenzekeni ngoba phela wena wathuna kuthi nanga sequleka kuthiwe nje akasavuki ngempela ungayichaza uyithini leyo nto leyo. Okay no I ubuzo very direct ukuthi uchaze indlela udalule ngayo no uyichaze kahle into common into khona not ukuthi into common into khona oh not into common but into enzekayo it's one of you know the best feelings abantu besifazane they come forward besho ukuthi it's one of the best feelings it's called a convulsing orgasm it's like umuntu wesifazane is having ama fits ama seizures and kuyenza ngempela aquleke for leso sikhashana esincane and then aphinde futhi avuke and usuke senormal masevukile bese kuba i-resolution phase lapho usuke sefuna ukubamba kusondeze eduze akame down. Oh all right. What's the worst that could happen? So mayisequlekile uzomtimer ukuthi kuzothatha isikhathi esingaka. Okay. Ucansi Alex luya ngokuthi inhliziyo yona is it healthy.
luya nje ngalokho isikhathi esiningi ucansi even if mina ngimbuka umuntu ngizomcwaninga ngizomclassify as udokotela ngiyabuka ukuthi inhliziyo yakhe isebenza ngendlela yini ngoba Alex bakhona abantu abaqulekayo bengaphezulu komuntu o engaphansi komuntu ngesizathu ukuthi banezifo zenhliziyo and majority of the time kusuke kusebenza kwenhliziyo lokhu okwenza ukuthi kube khona o erectile dysfunction kube khona o poor ejaculation zonke lezo zinto inhliziyo so inhliziyo nje umngane womdavazo impela ngoba iyona ephampa igazi ukuthi lingene endukwini Alex sure all right ngiza usibu khoza emlazi hasibu kwindaba sabona Ngizobona bhuti njani siphilile kunjani sikhona yebo no ngithangiwe lapha dokotela nginenkinga nomuntu wami evasinto saqala ukuthandana kunale nkinga ukuthi umuntu ongayenzi lento yokumona inhlobo and ngicela lapha ukuthi mhlawumbe umuntu uyamrepa if senza ucanda okwesibili kuba nale nkinga yokuthi umuntu ongafuni ukuthintwa umuntu ongafuni umbambe nokukhisa ukuqabula noma kude kuyinto ayidingi so ngina sengizizwa ngazi ukuthi mhlawumbe kukhona le nkinga yokuthi mhlawumbe akanayo imizwa yami mhlawumbe noma akangifili angazi bengithi ngicela mhlawumbe dokotela akangicacisele into khona naleyo yeah no shame you should be worried makwenzeka the way echaza ngayo doc siza la nangu sibu okay lana Alex it's called lack of reciprocation ngoba ubhuti yena uyakwenza konke you know afisayo nayo ukuthi kwenzeke within a relationship uyaba umuntu you know umuntu wesilisa ovulelekile ukuthi benze izinto but kubonakala sengazathi uyena untokazi ongafuni kiwe khona lapho yeah now it's a problem ke la ngoba ayikho alignment in this relationship and usezuyasho ubhuti ukuthi akafeel ngendlela right you know and uphatheka kabi if ukuthi kwenza ngalendlela so lana Alex one into engayisuggesta i-counseling i-therapy kumele kuhlalwe phansi kuqala la enikhulunywe kubonakala ukuthi untokazi zikhona yini izinto afuna uyibeka etafuleni mhlawumbe angajabule ngazo or zikhona yini izinto ezimvimbayo ukuthi avuleleke kuyena ubhuti bese ke kuyakwazi ukuthi silungise inkinga kungaba ne-past trauma yini kungaba ne-past trauma and that's why I'm suggesting i-therapy because abantu abaningi Alex bayagodla and abantu abaningi bafinyelela esimeni sokuthi bagcina sebenza nje umdavazo just for the sake of ukwenza umdavazo kanti i-intimacy ibalekile to maintain and sustain a relationship sure no wenza kahle mfethu wayisukumela so please yenza ezodokotela esho ngiye kuphindile nawo ncwane eBothas Hill sabona phindile yebo futhi Alex njani siphilile kunjani kwena siyaphila lapho no doc uyizwile indaba yalo sisi lona uqhaqhazela azaquleka ngizwe kahle ukuthi ngisengavala umsakazo since ngikwi-call ngibamba i-call yenu all right no kulungile masithini sakhe story so mina ngiwumuntu osifazana na 32 years old and ngisebudlelwaneni nobhuti ozothi 41 ngoMarch so we have been trying for umntwana but asimtholi mina nginayo umntwana ngaphandle yena akanayo inhlobo ingane so I noticed ukuthi udla i-ecstasy lento ekuthiwa umgwinyo uyawudla and meke wawudla ubudoda bakhe like i-private part yakhe ayivuki inhlobo mase udlile so bengizecela ukubuza uDoc ukuthi is it possible ukuthi le ecstasy le inawo umthelelo ukuthi mhlambe angabi nabantwana or something because mengimtshela ngalokho uvukulaka angafuni nokuzwa nje indaba leyo umuntu othanda ukugrova so mase grovile udla umgwinyo all right thanks dear nangiphindile dokotela no ngiyamuzwa uphindile ukuthi sithinda into engithintayo Alex ngoba abantu abaningi you know they under lento yama drugs and it's a problem drug addiction is a major issue in South Africa a very major issue and iyalibulala ikusasa labantu abaningi now ecstasy yona ngokwayo definitely iyayenza lento untokazi akhuluma ngayo iyayivala imthambo iyalicindezela igazi icindezela ingqondo icindezela into eziningi i-ecstasy umgwinyo now if ubuka ke lana ke ntokazi njengoba induku ingavuki kusho ukuthi imthambo ayikwazi ukulithwala igazi lingene endukwini now igazi alingeni kuphela endukwini igazi liyaya nasemabholeni liya nasengqondweni liya everywhere emzimbeni now amabhola ke nawo ayalidinga igazi ukuze akhande imbewu now yena ubhuti ngokwakhe une situation yokuthi akanazi ingane so there is what we call primary infertility wena unayo ingane unayo proof yenzalo yena kanayo
so ungenza ukuthi inkinga ngempela ingakuyena, it's not just indaba yocansi ukuthi alivuki kuphela, sek-affected indlela imbewu ekumele ngabe yakhe ngakhona, ingakho mhlawumbe ningakwazi ukuba nezingane, okanye sekukhona ke enye inkinga entsha esivelileke manje kuwena. So lana into engayisuggesta ukuthi nibonwe nobabili ukuze inkinga ilungiseke. Oh, okay, dokotela. So ngizothatha imininingwane yakho futhi mase kuphela ishow. All right. Okay. Sure. No siyabonga kakhulu sis. Ngiyabonga. All right, siyabonga kakhulu nathi. Sure. Sanibona Gagasini, ngisacela ukubuza ukuthi if upartner wakho enalento ekuthiwa i-lunch bar iyanikana yini inkinga kumuntu wesifazane like mina, ikhona yini inkinga enganginika yona in future like mhlambe ngaphambili or something, iyanikana yini inkinga? Yes, doc. Kafushane nje Alex, definitely iyanikana inkinga. Now the problem is usayizi wenduku before even uyifake lento ekuthiwa amaqhosha. Now lapho ke if induku vele naturally inkulu, then umuntu wesifazane kubalula ukuthi alimale, uyadabuka and kushona phansi imizwa ngezizathu sokulimala kwakhe, and kwesinye isikhathi uba nenkinga ngoba akabe samuzwa omunye umuntu wesilisa ongenawo amaqhosha. Okay. Yes. All right, sure. Sanibona Bhuti Alex nodokotela. Bhuti Alex, mina nguyintombazane ena 46 years. Umuntu wami una 59. No umntavaza se right, uyanganelisa ngakho konke. Uvele nje ajika bomfana omncane kuphela entweni embedeni. Inkinga yethu ila sizama ukuthola umntwana kodwa asikwazi. Angazi noma hlasimpu usephelelwe, kodwa ngeke ngizwe kuthiwa umuntu wesilisa akasheshe ukuphelelwa. Inkinga engike ngaba nayo mina ukuthi sengiya on and off uma period, kwenye inyanga ngiyaya, kwenye inyanga ngingayi mhlambe. No bebesikuzwele sesizwele. Yes. Alex uyishila iminyaka yakhe ntokazi ngoba ukhuluma ngabona 46. Okay. Yeah. So usena 46 use above the age of 45. So of course use kuyi premenopause. Now umzimba wakhe usuzoqala ushintshe umkhombisa impawu zokuthi usesondele esimeni semenopause ukuthi inzalo yakhe igcine ihambe seyiphelile. Yeah. Yes, uqinisile umuntu wesilisa naye kunale concept. It's a fairly new concept. It's called male menopause. Ngiyafisa ngelinye ilanga siyendlale ngoba inama myth nayo amaningi but kukhona iqiniso as well phakathi kuyona. So ifaka vele because sizofocus ku mental health kunane men's conferences zayo, so we will discuss that. I hope uphenduleke kahle, but uma ukuthi mhlawumbe usadinga for more questions answered, and then thatha le number dokotela azosinikeza yona because I do feel like if we got to fonile mhlawumbe ubuzoba ne follow up. Siyabonga kakhulu at the end of the show. Mshengo sicela usipha ama numbers akho ke. Ngiyabonga Alex, ngiyatholakala inamba yocingo ethi 063 847 0511. Ngizoyiphinda 063 847 0511. Yes, office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ucingo wenza appointment uzozongibona ema-office ami angu-9 Dorothy Nyembe in Durban Central, and ngiyatholakala na Facebook na TikTok as uDr Shabalala. All right, sibonga kakhulu Dr. Shabalala. Right, le show ke uzoyithola ivideo yayo uma uya ku-app yeGagasi, and na ku-app uyithole as i-podcast. Yabona nge-open line ukuthi kuvula amehlo. I do notice njalo ukuthi kunenqwaba yabantu Mshengo abangafoni, abangathumela ama-VN, abangabhali but abafisa ukulalela ngoba becuphe ukuzwa inkinga zabanye ukuze bese ke zabo ziyaphenduleka. Please do call. Ungangi-emailela ke ama-topic officers so discuss indaba @gagasi995.co.za. Thanks to Kwanda Zungu no Mr. Siphelele Nzuza, the producer yohlelo. This brings us to the end of Ezomdavazo tonight.